sanibonani be greeted sembe niyaphila bafowethu Nalithe kukwelika banana sanibonana Gauteng Pangeni sanibona goal madoda wandonga ziyaduma kwamntana Moyendelephi kwamfazi ongemama eMpumalanga sanibonana Renfontaine be greeted as always. La phandle ngani kulate manje ziyakhala kusala ama-minute abemabili bafowethu siyangena mabili ama-minute asele nje bese ziyakhala kulate manje mabila ama-minute ule nami lapho uthi home sweet home sanibonani asakhanditiya yebo mama khandanitiya lapho nekofu esho we KZN awumakhelwane sanibona kube ngiyakwazi ucula bafethu manje ayihlabi ngakumisa my home. Home sweet home. Jerusalem is my home. Bible. Siyangena bafowethu siyangena. Home sweet home. Awu. Sanibonani. Lapho Springs sanibona bafowethu siyanibingelela egameni lika Jesu. Bafowethu egameni lika Jesu siyathemba niyaphila endaweni ezahlukahlukene kuma province onke sinabantu la from Phesheya siyanibingelela ngapho Phesheya kwelwandle ebusa kanye noKristu mayenze kabi uyophila endaweni efudumele kanye nesitha kodwa lokho kungabonwayo ekuhlele kuloko kubonwayo akufi ngoba ongabona kuyophila kuze kube phakathi akuphelelwa amandla Musa Nkosi lokho akusoze kwenzeka kuwe athi verse number 23 yena waphendula wathi kuPetru buyele emuva kwami Sathana wisikhubekise kimi ngokuba awuqondi okukaNkulunkulu kepha okwabantu athi verse number 24 khona uJesu wathi kubafundi bakhe uma umuntu ethanda ukuza emva kwami ile verse esihlala selikhuluma leli lokuthi uma uthanda uJesu kumele uyidele thabatha isiphambano uma wakhe wafa yabona uma ngathiwa sithatha isidumbu kuthiwa ke akuthathwe nasi isidumbu la sisibeke la phambi kwethu bese kuthiwa thuka nasi isidumbu irespond yesidumbu ukuthi isidumbu angeke sisho lutho the reason ukuthi sifile now the question ukuthi yini into eyenza ukuthi abazalwane mabethukwa baba nenhliziyo encane bekuthukuthela is because bayaphila now awukwazi ukuba umlandeli kaKristu uma usaphila that's what umpostoli uJesu methi mawuthanda ukuba umfundi wami into yokuqala ukuyidele wena uyidela kanje ngisho ukusindiswa ngoba once usindiswa
uyafa kufa wena kuvuka uKristu kuba uKristu ophila phakathi kwakho. Uqala ke yenza abantwana bakaNkulunkulu bequalifya ukuba abafundi bakaJesu ukuthi kumele bafe. Iningi labo abantwana bakaNkulunkulu esihamba nabo abafile bequlekile. Hambe sabathemba abanye babo sithi bangabazalwane kanti lutho baqulekile. Sahambe ibanga kwathi kuvuka izinto, kwathi kuvuka izimo, bavuka kwacaca ukuthi laba bantu kodwa olahlekela ufuna ukuyigcina kwenzakale naye akazi. Kunabantu abafuna ukwazi ukuyigcinela ukuphila. Ofuna ukuyigcinela ukuphila. Lona yakho ukuthi impilo yakho akekho wayecontrol, wawuyiphathele wena. Cabanga ukuthi umyeni wakhe uzoyicontrolela yena, akazi ukuthi kwenzeka. Beke ayiyo. Kodwa olahlekalwa ukuphila kwakho ngenxa yami. Lokho kuphila kusuka ungalahlekile lokufumana back. Verse number ekhulunywa inkosi yethu uJesu. Kuyakumsizana umuntu uma ezuza izwe lonke. Ngabe uyakukhiphana umuntu kube isihlengo sokuphila kwakhe na. Matthew chapter 16 from verse number 21 so ku 26 manje. Umbuzo obuzwe inkosi yethu uJesu ukuthi umuntu kuyomsiza ngani ukuthi izwe lonke lizuze naye aze asho ukuthi makukhona mina kuyacaca ukuthi sengikhona. Achieve everything afuna ukuyi-achieve emhlabeni. Kodwa ekugcineni ngoba indaba esekugcineni ilento kade sikhuluma ngayo ngolwesine ukuthi ekugcineni elahlekelwe ukuphila kwakhe. Funana ukuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwawo bese uthi lezi zinto enizifuna zokwendezela kodwa kunabantu abafuna lezi zinto onke emhlabeni. Anginandaba noma kuthiwa yini kutemporary noma ngathi imali yophela ngelinye ilanga. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wasidalayo wasibekela nezinsuku zokuphila njengoba siphila emhlabeni ngelinye ilanga. Ingane zakho zosala, imali yakho yosala, ubuhle bakho buyosala, everything ewuyizuzile kulomhlaba kuyosala. But the question ukuthi impilo yakho uyospenda kuphi ngoba noma ungazuza everything emhlabeni kodwa egcineni lahlekelwa ukuphila kwakho. Okusho ukuthi kwenza into eyisibambiso ikwenza kulahleka okuyikhona khona okungqo ngoba yonke into oyibona ngamehlo itemporary, into yaphakade ile engabonakala. Abaningi bethu everything eyintweni eziphathekayo ezitemporary. Masingabuza bonke abantu abakule ndawo ukuthi 95% yesikhathi sakho uspenda kuphi emsebenzini. 95% yesikhathi sakho uspenda nobani umndeni wami. 95% yemali zakho uspenda kuphi eyintweni eziphathekayo. That's why uJesu matshela abafundi bakhe athi manifuna uku-investa kahle kahle imali invest amabhenki asisho ukuthi ningayibhenki imali uthi uJesu imali investeni ngaphaya embusweni la khona isela lingangeni, la khona into zakhona zingaboli. Eyintandaneni ukubafelokazi abafokazi. By so doing you are investing la khona uyaspend impilo yakho kuyoza kube phakathi. Kunabantu namhlanje ngoba sikhuluma banama big house, banama store, banama double floated floor, bana everything bagijima ngama Range Rover or BMW. Labantu kunabantu abano 15 room kodwa ezulwini abanawo umkhuku. Singaba sePitori thina nginabafowethu lapha eGoli. Kuke kusuka umuntu le KZN
noma e-Eastern Cape, zonke indawo ezahlukahlukene athi uyofuna umsebenzi eGoli. Mefika eGoli efuna umsebenzi athi ufuna indawo yokuhlala. Bese abanamajaliti eGoli bamnikeza istand, bamnikeza umkhukhu. But now umkhukhu afaka impahla zakhe emkhukhwini. Ohlakaniphile uyazi ukuthi akakwazi ukufaka ama-tiles phansi ngoba it's a temporary structure kulesi sikhashana ahleli kusona. Akakwazi ukufaka i-ceiling board ngoba ijaliti akusilone lakhe nomkhukhu akusona wakhe. Akakwazi ukuthenga izinto ezi-permanent endaweni estructure esi-temporary. Ngazi niyangizwa yini? Kodwa bangahlakaniphile sibabona bahlele eGoli endaweni engasona yabo. Istand akusona sakhe, umkhukhu akusona wakhe. Umbone sefaka ama-tiles phansi, umbone sefaka i-ceiling board, umbone sefaka everything. Akhanda nama-built-in endaweni engasona yakhe. Ukhanda into ya-permanent endaweni e-temporary. Abahlakaniphile-ke bathi bekhona eGoli bathumela imali ekhaya, bathenga inkomo, bathenga imbuzi, bakhe bayalobola, benza everything because they know ukuthi eGoli angeke ngihlala ngiseGoli. Ngelinye ilanga siyobuyela ekhaya. KwakuDisemba manje. Ihlakaniphe ezisebenzele eGoli gijima nama-Brentwood nemali namantombazane kade zilele kogogo erondweni. Kodwa abahlakaniphile bakwazile ukuthi unyaka uqala ka-2024 bebesebenzele ekhaya, bakhile, benemizi, banamakhosikazi, ingane ziyafunda ngoba ohlakaniphile usebenzele ekhaya. Sanibonani. Iningi lethu kulo mhlaba esiphila kuwona utemporary, lo mhlaba esiphila kuwona ngendlela esenza ngayo senze sengathi sihlalela kuyoza kube phakade. Kanti everything on this earth is temporary. Ngisho nokubukeka kwakho, ngisho nalendlu ohamba ngayo, ngisho nomoto oyidrivayo, ngisho nengane uyizele utemporary. Nomsebenzi osebenzayo utemporary. Ngelinye ilanga kuyofika la khona kuthiwa akuthatha umhlalo phansi. Lento engiyikhuluma ingenzeka kusasa, ingenzeka namhlanje, ingenzeka ngonyaka ozayo, ingenzeka noma yinini. Only to find out ukuthi mase ufika la khona kumele uyespend impilo yakho yonke khona, awunamkhukhu, awunangubo, awunalutho, awukazi wasebenzela la uyohlala khona impilo yakho yonke, ufocuse empilweni etemporary. Everything on this earth is temporary. Abantu babhisi bayikhandela igama la. Bayahlonishwa abanye bagijima nepolitiki bayikhandela amagama abo kodwa ezulwini abaziwa. Abanawo nomkhukhu wokulala. Abananguba, abanalutho, abanawo nomqhele. Ezweni bakhwatshela izandla bahlonishwa, banamagama amakhulu ezulwini abaziwa. Ngeke batholishe nomqhele wodwa ngoba bafocuse ukuyikhandela amagama ezweni la khona sihambe nezivakashi. Anandaba nokuthi uyitshela ukuthini, but on this earth sivakashile la. Sivakashile la. La ngihlala khona kunomunye umuzi mawukhuphuka la phezulu. Lo muzi umkhulu ngendlela exakekile. Ubaba khona akakholwa, ugcwala ijaliti lo muzi unamaglass. Njalo mangubona lo muzi into ebuye emqondweni wami ukuthi ayiwanda lo mnikazi walo muzi unawo yini umkhukhu ekhaya. Ayiwanda umnikazi walendlu njengoba igcwele ijaliti kanje uyazi ukuthi ngelinye ilanga uyolala eshiya lendlu idlala izingane. Abantu kulelizwe esiphila kulona ba invest isikhathi sabo, but that's why wena uspend 8 hours emsebenzini. Kodwa lo 8 hours uspend emsebenzini ngeke uspende ekukhonzeni inkosi ngoba ingqondo yakho more focus emalini ephathekayo ngoba uyakhokhela. Iningi lethu njengoba sikhona la masilete emsebenzini siyafona, sixolisa. Why sixolisa emsebenzini? Ngoba siyakhokhelwa. Kodwa emasontweni sike silova ungonakalelo. Emsebenzini mawukhe walova, uyohamba uye kwadokotela, uyofuna incwadi, kucaca ukuthi cha angilovanga bengigula.
kodwa esontweni ukhonza ngama-emotion, ukhonza ngemizwa, ukhonza mawuthanda, uya mawufuna, mawungafuna uyi, ngoba ingqondo yakho u-invest isikhathi sakho, amandla akho, everything that we have ezweni eli-temporary. Awuimagine ukube ngendlela esibheva ngayo emsebenzini, the same respect that we have kubantu abasiphethe, we are using the same strategy nasekhonzeni inkosi, ngabe sikude kakhulu. Uma emsebenzini wakho kuthiwa kuvalwa, uvala emsebenzini wena, kodwa emasontweni kukhona abangakaze balibhade bayobuya kulo January. Everything on this earth is temporary. Yonke into oyibona ngamehlo angendaba ukuthi iyakhweka kangakanani, iqine kangakanani, i-temporary. Nale moto usanda kuyithenga i-temporary, awuyifoni uyiphathe ngesandla i-temporary, ngelilanga iyongena emazini, ngelilanga iyowa, noma yini oyiphethe i-temporary, nobuhle bu-temporary, izinga, iy'faka, noma ngathiwa uyellow bone, uyi-dark bone, ku-temporary. Ukuthi uyellow bone ngelilanga kuyoxakeka wonke, sengishe kakhulu kodwa yileli langa. Kusho ukuthi kodwa ngakhe ngaba muhle. Ukuthi usuke wakhohlwa ukuthi nalo ubuhle bakho bu-temporary. That's why bangahlakaniphile basebenzisa lobuhle babo ukuxhashazwa abafana. Abangahlakaniphile basebenzisa ithuba uNkulunkulu abanikeze lona lokufaka ingcebo ukuxhaphaza osisi bethu. Abafowethu la emhlabeni la, everything is temporary. Invest in this kingdom. Akaze uthola kumisa imvuselelo bathi bayokhona emvuselweni bayoseva, bayoza bayofa, bakaze bapaka itulo emvuselelweni, bakaze ukuthola kumisa itende athi ngicela nami ukuthenga ispeaker kumenyezwa ivangeli, abakaze bayoza bafa. Abakaze ukuthola kune open air nami ngiyakhona ngiyomemezela, kaze they've never invested anything to the kingdom, bayoza bayofa. Kaza thengela abantu ukudla ababamisa itende lapha emgwaqeni, athi naku ukudla lahamba ivangeli. Sakhula thina abantu bebazi ukuthi they invest embusweni, bathengela abantu ukudla abangabazi, kuthiwa naku ukudla, naku ukuthi nayi insipho, nayi ukuthi shumayelana, baza bafe. They've never invested to the kingdom of God. Kodwa baze bayazi ukuthi thina sazi abantu abakhe bathenga amatende, kuthiwa bafowethu ngoba niphiwe inkozo yokushuma, ngicela ungithengele itende, nali itende, ngicela ungithengele isound, ngicela ungithengele ukuthi. Mina ngiyazi umunye wathenga isound le Friday ukuthi angifuna ubiza amagama, wathenga abanye bayazi kwakhe kwaba nenkonzo eBhekuzulu. Futhi ake ngisho lento ngoba asihlebe lutho. Lapha eBhekuzulu kwakhe kwamisa inkonzo imiso umbuli. Umbuli wakhe wathengela isound I think eka 200 and something thousand. Lapha bazomnikeza ukuthi nayi sound la eBhekuzulu le Friday. Abase Friday bayazi lento ekhuluma ngayo. 200 and something thousand to a nice sound. Hambe shumayela. Kunabantu abanemali yonke ongayicabanga, they've never invested. Enganini eyifundayo, enganini elambayo, imali yabo isikhathi sabo bagijimela entweni ephathekayo ezi-temporary. Abayofa abanye babayishiya. Moto zabo, izindlu zabo, amakhosikazi abo, ubuhle babo, some of them bespendela ebuhleni babo. Umuntu angabaza abelete esontweni ukhandana nalo, ufakana nodaka ubhisine inwele ekunokuthi ugijima ukhonza inkosi. Tshela Timotheo ukuthi everything on this earth, sisho njalo namhlanje ebusuku, phila wazi ukuthi noma ngathi uhamba ngani, noma uthi uhlala kuphi, noma uthi unamalini, ku-temporary. Invest embusweni kaNkulunkulu, ekhonzeni kwakho ngamandla akho, everything yazi ukuthi ngikhonzile inkosi ngamandla ami, ngigijimile ngagijimela embusweni wayo, ngi-investile emsebenzini wayo, ingane zami, umndeni wami, everything, indlu yami, imoto yami, ngigijimele kukhonzeni. Uthi uDavida ngajabula lapho bathi kimi asiye endlini kaJehova. Abantu abazalwane bayakwazi ukulayisha igroup yabantu bemgrooveni, lesha abantu bayaphuma amathi, kodwa mangathiwa leyo moto leyo ayilesha abazalwane uyacomplain because imali yakhe, ingcebo yakhe aka-invest embusweni. Mashobani puta sibingelele mfowethu, dala gcinana, happy new year egameni likaJesu. Ngiyabingelela Ncebo. Hey, Amen puta. dala yagcinana iqiniso. Sengingena nginamahloni, yabona mekade wagcina ekhaya. Umduka. Uthi noma ubuya
nezindlu sezashintshwa sekwanikwa nabashana izindlu. Ungathi ungasizwa, songathi ungasizwa ukuthi hey animbhekeleni ubuye ngena authority ngizama ukusho njalo. Nendlu yakho kuthiwa sekulala ingane. Awunako ukuquestiona futhi lokho ngoba noma ngabe kuthiwa bufuneka bungatholakali. Mfethu. Siyabonga kusanibingelela kakhulu Nceke enyakeni omusha. Amen bhuti. Ngibingelela nabazalwane la ngaphansi. Mfowethu. Ngibingelela nje kakhulu. Simbonge nje uNkulunkulu esahlanganisile futhi. Amen. Sekho umuntu angakusho ubusho konke. Ngingeniswa nje ngathi injabulo yokuzwa into ithintayo. Mfowethu. Namhlanje bathi ugeqa amagula basho njalo. Uma bekhuluma sibethi umuntu ukhuluma waqeda bathi ugeqa amagula. Hayi bhuti. Ugeqa amagula engikuthandayo uvuselele lento umuntu ayaziyo. Yabona mangiqala kufika inkosi kumina yakhuluma lezi zinto ezikhulumayo ngangimile kule evangeli. Namhlanje alikho elinye ivangeli engilaziyo ngaphandle kwale. Kunezinto eziningi koyithintile. Khuluma Uthinta mfowethu. ifundiswa, uthinta abantu abahle, uthinta abantu abanemali, uthinta abameli, uthinta odokotela. Angithi mangikhuluma ngithi mina lezi zinto ezisenza sibone sengathi singcono sihlakaniphile. Njengokuba odokotela njengoba usho ukuthi abantu abafunda amathambo lenebindi bese bebuya behlala phansi babelalela. Lezi zinto ezisenza sibone sengathi sihlakaniphile kunoNkulunkulu. uNkulunkulu akafundanga wazenza. Ubona nje masikhuluma ngesayensi ungabezwa abanye bekutshela ngamadwala bethi umhlaba usekelwe ngamadwala amathathu kanjani. Ungazongitshela ngendaba kaNkulunkulu ayikho. uNkulunkulu akawafunda amadwala akafundanga. Njengoba bekhona enziwa uye. Uzomuzwa umuntu efuna ukukutshela ngokuthi ufunda kangakanani ibiology, ukuthi ihlo likhandwe ngani, linani, yonke leyo nto. Lo uNkulunkulu ihla kalifundanga walenza from the scratch. Olubona nje liyisidalwa sikaNkulunkulu ihla. Thina siyalifunda sithi noma sesilifundile silifeyile silifundisiwe kunothisha obeme phambili ebhala ebhodini. Asitholo 100% Nceke. Kulo ihlo lelesizwe sochoma ngalo. Kodwa buka uNkulunkulu lenzile ene lenza umsebenzi 100%. Bese siyabuya ngokuhlakanipha kwemfundo yethu sizofuna ukuma entweni kazi kaNkulunkulu sicabanga sesihlakaniphile kunoNkulunkulu. Yingakho ke Nceke uma ufunda lapha incwadi ka1 Corinthians chapter 1 khuluma ngokuhlakanipha. Uthi ngokuba ivangeli noma izwi lesiphambano liwubuwula kwababhubhayo. Hey. Kodwa lingamandla nokuhlakanipha kaNkulunkulu kwabasindiswayo. Lapha ku21 ithi ngokuba kwaba kuhle kuNkulunkulu ukuthi izwe ngokwalo ukuhlakanipha lingamazi uNkulunkulu ngokwalo ukuhlakanipha. Kuhlakanipha kaNkulunkulu wabona ukuthi angeke izwe limazi ngokuhlakanipha kwalo. Le ndaba ayiseyo professor. Hayi. Le ndaba ayisiyo abantu abanemali. Le ndaba ayisiyo eyefundiswa. Le ndaba iyindaba yabantwana bakaNkulunkulu abazoholwa umoya oyingcwele. Lithi izwi kaNkulunkulu uma ufunda incwadi yamaRoma 8 ithi bonke abaholwa umoya kaNkulunkulu labo yibo. Hayi abayile elokhunjana evasi bayofunda. Hayi abanemali. Ungihlezi ngithi mangikhulume kanje ene lento ngayithatha enkosini. Ayikho into ehlule ukukholwa njengezizukulwane sethu namhlanje. Ayikho into ehlule ukukholwa nokusindiswa njengefundiswa. Azali ingcono ivangeli ngalesikhathi kusahamba abantu abangafundile ababesebenza emaplazini nasemafemini. Lalilihle. Konakala ukuthi mhla kuthiwa kuvula umnyango wemfundo wavula ilokhu umnyango wemali nengcebo. La selonakala ivangeli kwakhula abazalwane abanamakhanda amakhulu. Kwakhula abazalwane asebehlakaniphe ukungidlula umoya oyingcwele. Esebethi mabekhuluma izinto bethi into before uzoyivuma kumele kuqala uyenze isense. Kwena nje akho umqondo. Kufanele sakho umqondo ngezinto ezisho uNkulunkulu zakho umqondo enyameni. Masingawakho umqondo enyameni bese sithi lento asikwazi ukuyimukela ngoba ayiwakho umqondo. Now izinto zakwi kingdom of God. Izinto zakwi kingdom of God ziyamelana nezinto zakwi kingdom of this world. Ziyamelana nje. That is why sesispent isikhathi esiningi enyameni
yethi isifundizwe kaNkulunkulu sicabanga ukuthi sisenzizwe kanti asisenzizwe. Sesenza izinto kuyelana nokwenkani kwenyama yethu. Angiqale lana ke ncebo ngifunde nje ivesi ukubheka ukuthi siyiphi generation. Oh, naku vele kuvuleka la. Ngiqala lapha kuLuke 12 uverse 15. uJesu Kristu uphendule enye indoda lapha efuna ukuthi kusherwe ingcebo yamfowabo nayo. Uthi uJesu Kristu 15 ithi waphendula wathi, and he said to them, take heed and beware of covetousness, for one's life does not consist in the abundance of the things he possesses. NgesiZulu lithi bhekani inqwayi uhaha konke, ngokuba ukuphila komuntu akumi ngobuningi bempahla yakhe. So unganazi imoto, ufunde ubodokotela uboprofessor, uyizwe lonke uzuze kodwa ukuphila komuntu mhlawumbe kwesilwane kakungama. Ukuthi isilwane la sikhona mangabe uyinkomo la uphila khona environment kunotshani obuluhlaza then uphila kahle uzwe utetemo wavela ukuphila kwakho uphilela ukuhlatshwa njengenkomo. Kodwa komuntu akumi. Sengikhuluma ngokomuntu lokhu uJesu Kristu akhuluma ngakho. Uthi okomuntu ukuphila mhlawumbe kwengelosi kuma ngenye into kodwa komuntu akumi ngobuningi bempahla. Sithe masifike evangelini sacabanga ukuthi uJesu Kristu masimukela samukelela ukuthi sizothola izinto. Asimukelelanga lokhu uJesu Kristu. uAdam ensimini yase-Eden wayenikwe yonke into kodwa wafa nako futhi emva kokufa kaphucwanga lutho ngaphandle kokuphila. Ngoba ukuphila komuntu uAdam enikwe yonke into wangamanga ekutheni unazo zonke lezi zinto ayenikwe zona. Kwamezwini likaNkulunkulu leli ethi mhla wasidla uzokufa ungasidla uzophila. Kwakulapho nje ukuphila kaAdam. Wayenikwa insimu, wanikwa inkomo, wanikwa imbuzi, wanikwa izinja, wanikwa yonke into amahashi nembongo futhi zethiwe uye. Kodwa wafika uNkulunkulu athi bheka umuntu wena umuntu uyisidalwa emva komfanekiso wami. Ukuphila kwakhe akumanga kulezi zinto engikunike zona. Akumanga kulamanzi, akumanga kule nsimi engiyitshalile, akumanga kulokudla engithi hlabudle noma yini ngoba umuntu. Kuzome ekutheni mina ngithini. Yilento uNkulunkulu ayizo-introduce ku-Adam uma ngabe emnika umyalo. Uthi mhla wasidla uyakufa kodwa uma ungasidli uzophila ngoba ukuphila komuntu akumi ngokuthi unezinto eziningi kangakanani kodwa kuma ngezwi likaNkulunkulu. Singabantu elibahlulayo ivangeli ngoba sizele izwi likaNkulunkulu ngokuhlakanipha kwethu. Sikhulelwa abantu ncebo abacabanga ukuthi sebehlakaniphile kunoNkulunkulu. Sithema singena emabandleni sathola opastor bethu bengafundile anti thina sifundile. Sathola opastor behamba ngamabhayisikili. There is why even abafundisi namhla bashintshile. Shintshile abafundisi bafuna iminikelo ngenkani ngoba bafuna ukuhlulwa izimva abayilusayo. Ene yonke lento nceke into eyenzile ebandleni kaNkulunkulu icreate nje ipride. Kuyitshela kuyiphakamisa sase siyalidelela izwi likaNkulunkulu. Hayi ngifunde nansi enye incwadi ncebo. Lapha incwadini kaMshumayeli ithi Mshumayeli 12 verse 13 ithi naku ukuphela kwendaba lapho sezwakale konke mesaba uNkulunkulu imiyalo yakhe ngokuba lokho kungokwabantu bonke. Ncebo lapho sekuzwakale konke sekuzwakele ukuthi sifundile singabanini. Sekuzwakele nje lokho ncebo. Sekuzwakele ncebo ukuthi singodokotela. Sekuzwakele lokhu cha sifundile siyaposta futhi sibonakala nako TikTok sifakile amagawuni sifakile lezi zinto siyaposta sibonakala nemoto zethu ezinhle. Sekuzwakele konke lokho abantu sebekuzwile kodwa izwi lithi naku kuphela kwendaba. Lezi zinto sezwakele ukuthi sile University of Wits University sathola distinction. Sekuzwakele saphaswa ngokhumla ukuthi sekuzwakele sinemali sihlala koSentini kodwa naku ukuphela kwendaba. Mesabeni uNkulunkulu. Zwakele zonke lezo zinto. Generation engamsaba uNkulunkulu. Sicabanga ukuthi siyothi masifa masivela ngale koqhamuka oBM nezitifiketi zethu lezo kuba udokotela afike vele. Bese ke lokho kuyasikhulumela ukuthi Nkosi njengoba uzohlulela ke manje uzohlulela udokotela. Lezi zinto ziyasala nceke ukukhulume konke. Lezi zinto ziyasala lapho sekuzwakale konke. Mesabeni uNkulunkulu. Mesabeni uNkulunkulu. Nigcina imiyalo sibizelwe lokho nceko. Noma singaphumelela sibe nemali engakanani. Sibe umuntu udalelwe into yinye ukumdumisa uNkulunkulu.
simdumisa kanjani uNkulunkulu ngokuthi sidede igama elithi mesabeni uNkulunkulu kumesaba uNkulunkulu usho ukudeda kokubi meaning yaloko nje ukusaba uNkulunkulu isho ukudeda kokubi siyi-generation engamsabi uNkulunkulu by so saying ngisho ukuthi siyi-generation engadedi kokubi simisa izinto zethu hayi mina ngifundile there is why kunabantu abathi noma bekhuzwa uNkulunkulu ngezinto athi zimbi athi nje uNkulunkulu lezi zinhlamba kena athi umuntu awungeke ngeke ngiyiyeke leyo nto sengiyisifundiswa nje impela esesigqoka kanje siwesa sihlula sina siyi-generation ezehlula na izinto ezisimple fihla umzimba ngoba sifundile imfundo nje sithatha imfundo sacabanga ukuthi imfundo iyona manje sengaphezulu kwezulu kaNkulunkulu sithatha ingcebo sacabanga ukuthi ingcebo kune position ethize nayo ekuphileni kwethu izwi lithi bhekani inqwayi uhaha konke ukuphila komuntu akumi okomuntu akumi ukuthi unani akumi ngokuthi unamalini ebank akumi ngokuthi mhlawumbe waziwa abantu abangakanani nawo ama celebrities imizi ayishile le eCalifornia ko Los Angeles akali inyembezi bengibuka nje ilokhu njani inani lezindle eshala pho 26 million US dollar not rand or 18 million US dollar not rand yashaya yimlotha okusho kon lezi zinto esesenza noma ezisenza ukuthi manje sibone sengathi singcono impela yithi impela igeneration ebusisa ukudlula konke azilutho phambi kwamehlo kaNkulunkulu Jesu Kristu wakhuluma amanye amazwi ngelinye ilanga uthi inyoni zinazidleke uthi kodwa indodana yomuntu ayinayo indawo ukucamelisa ikhanda uJesu Kristu esemhlabeni wayazi imishini yento ebalekile wayezela ukuzosindisa ukuphila kwethu la kwakulahleke khona ngifuna ukulonga iquote indaba kaAdam Adam wayenako konke ncebo wayenako konke yabona nje njengoba ukhuluma ngendaba yengcebo ukhuluma Timothy baxwayise ukuthi laba banengcebo esikhathini samanje mabaqonde ukuthi akusingcebo yabo ezodlala indima ensindisweni yabo kodwa mabaqonde ukuthi le ngcebo yabo isetshenziswa kanjani entsindisweni onikwe kwakuningi okuyofuneka kuye ngalo bengithi uma uchaza leyo uzogcina nje ngokwengcebo phela ichaza kahle uNkulunkulu hleze ekhuluma lento mina muphiwe kakhulu ukufundisa kuyobuzwa kakhulu futhi kuwena ukuthi lokhu lesipho wanikwa sona wasebenzisa kanjani ake simuve nxe kusekwelinye ivesi lapha khuluma bhuti khuluma khuleka nangu uMatthew 13 ngifuna ukuhlala nje kakhulu lapha kuverse 22 ngamanye amaversion angisazi iplay version noma uMark noma ekaLuke lithi uma ekhuluma kule verse lengizokhuluma ngalo uthi ngilifunde nje ngoba sengisho lento uMatthew 13 verse 22 futhi ke ohlwanyela emeveni nguye olizwa izwi right kepha imnako yalesi sikhathi nokukhohlisa kwengcebo kuminyanisa izwi abe ngongatheliyo ngifuna si-underline kahle ncebo la uJesu Kristu sechaza the parables of the sower siyachaza manje ukuthi imbewu yawe lemaveni isho ukuthini u22 uthi ke lo ohlwanyela emaveni oluzwa izwi right kepha imnako yalesi sikhathi nenkohliso yengcebo nabazalwana abanake kakhulu imnako yalesi sikhathi nengcebo isikhohlise kakhulu sigcwele inkohliso yengcebo sinazo izinto thina asiboni kufanele lezo zinto zingadlala irole ekutheni zinga-advance umbuso kaNkulunkulu le ngcebo isebenzela thina sinake yona kakhulu ukudlula yonke into sikhohlisiwe ngengcebo esinayo ingcebo esasinikelwe yona ukuthi silethe udumo kuNkulunkulu sikhonze kaNkulunkulu namhlanje yesibamba ukuthi singamkhonzi uNkulunkulu there is why kunabazalwane abaningi khuluma ngabazalwane abavukile bevukela ukulwisana neminikelo emabandleni angaze ngayizwa mina siyaqala ukuyizwa lento kule generation namhlanje nqa abazalwane abalwayo abathi akunganikelwe angifuni ukukhuluma ukuthi ngamuphi umnikelo nganhlobo yonke nje umnikelo baze bathi makunikelwa kunikelelwa abafundisi yebo
kukhona nje ngani siboshiwe ngezinto esinazo. Sicabanga ukuthi lezi zinto zine-value more than indaba yensindiso. Njengoba usho nje Ncebo, abazali bakudala benikela nje futhi kuwumkhubo omuhle ukuthi uyazi kume nento ifanele isebenzele umbuso. Hayi thina sithe ngoma makeup noma fake hair. Kunabantu abagqoka hayi fake hair. Thina sisatha ama fake hair noma wig. Kunabantu abagqoka original genuine human hair. Into ekuthiwa mhlawumbe uyithenga ngo-15,000. Kodwa kanayo imali omnikele enkonzweni, akanayo imali ukuthi angathi uzokwabela abampofu ney'ngane azowufuna kunjalo. Why Ncebo? Sekule generation izwi silizwile lona. Kodwa manje imbewu itshalwe emhlabathini onameva. Mayifika iyaminyanisa. Ufika ameva aminyanisa ukuthi le nto etshaliwe ayingatheli. Ngoba ngezovela iy'thelo zembewu eyini eyizwi likaNkulunkulu ubane kuthiwa ayiminyanisiwe ameva. Ake ngimuve Ncebo. Siye lapha encwadini ka1 Peter. Hayi, Uzongixolela Ncebo. Ungangena nje ngithanda ukufunda mangikhuluma. khuluma mfethu. I-generation ephakamise kakhulu ukuphumelela kwethu. Imfundo thina isididi ukudlula konke. Khona amazwi amentionile. Abapostoli babengafundile. Even uJohn mawufunda incwadi ezenza I think 4 lithi emva kokuthi balapha indoda lehlela eminyango wathi umuhle yasukuma bashushiswa lamadoda kwathiwa le ndoda nisukumise ngaliphi igama. Lithi uPeter wakhuluma ngesibindi benoJohn. Lithi bebona isibindi abaFarisi nabapristi lapha. Lithi bebona isibindi sikaJohn noPeter. Kodwa beqonda ukuthi labantu laba bafundile. Bayimfundana nje. Likubeka likuhlukanisa kanjalo izwi kaNkulunkulu lithi they were uneducated and untrained people. Kodwa bebona isibindi base beyaqonda ukuthi bebekade benoJesu. They associated abafundayo ngemfundo ukuthi bazana noJesu. Azange babheke ukuthi bafundile, batrain ukuthi bathi laba bebekade benoJesu. Baba associate ngesibindi abanaso ukumela indaba yabo. Ngoba bazi ukuthi uJesu Kristu umuntu wayimela indaba yakwazi kwasekufeni. So umuntu wayenesibindi kodwa bebona ukuthi lo muntu lento ayikhulumayo ukhuluma without being trained. Babe vele babona ukuthi hayi uhamba noJesu ngoba uJesu kwindoda yesibindi. Thina singabantu beimali. Singabantu benqephu, singabantu bama-label. Emabandleni namhlanje kugcwele i-competition. Siyela nje ukuyobuka ukuthi drive imoto yini. Uhlala emjini unjani. Makuthiwa kuyafakwaza namhlanje uyakwazi ukufakaza okuthiwa umuntu wakuthiwa uzofakaza ngesikorokoro, uzomisa isikhiye. Sisiphakamisa ikhiye emapulpitini thina namhlanje. Khaya izandla ubufakazi esinabo thina. Yabona ubufakazi obufile. Uthi namhlanje usudrive iBMX2 noma ilokhu i4 series. Noma ngabe kuthiwe iMaserati ayisho lutho isikorokoro lento. Hayi, ubufakazi uNkulunkulu abufunayo ukushintshwa kwempilo yomuntu because the greatest miracle uNkulunkulu ayenza ukusindisa umuntu ukuthi athathe umuntu ongcolile amenza abengcwele emhlabeni ongcolile amgcine engcwele emhlabeni ongcolile. That's the greatest miracle uNkulunkulu akayenza. Athathe umuntu ongcolile emhlabeni ongcolile amenza abengcwele amgcine engcwele emhlabeni ongcolile. That's the miracle uNkulunkulu afuna ukuthi sifakaze ngayo ayenza empilweni yakho ngomoya wakho oyingcwele. Thina kodwa namhlanje thina siphakamisa ikhiye ezindlu, siphakamisa osentini, siphakamisa olalusha, ngiyazi nelalusha le. Phakamisa ozimbali, mhlala ezimbali, mina ungithatha kancane Ncebo, mhlala ezimbali. Izinto lezi ngofakazi bazo. Kodwa izwi kaNkulunkulu sakhuluma into eyodwa. Angifundeke Ncebo ngakhulumi kakhulu. Hey, Lapha incwadi kaPeter okuqala chapter 1. Lithi angifunda nje u23. Ithi senizelwe kabusha. Kungembewu ephelayo kodwa ngengapheliyo ngezwi eliphilileyo nelimiya likaNkulunkulu. Ithi ngokuba yonke inyama injengotshani nobukhosi bayo bonke kunjengembali yotshani. Utshani buyabuna nembali yavuthulwa kepha izwi lenkosi limi kuze kube phakade. Abona Ncebo ngifuna ukukhuluma kanje lento. Kwekwanesikhathi la kubusa khona uR Kelly. Thina sikhula. Uyabona nje wonke umuntu wayenza isinuphu ngenxa kaR Kelly.
Unonyaka la kwabusa khona uAsha wadla wonke ama-awards. Ngendlela i-album kaAsha eyenza kahle ngakhona. Kunesikhathi nceke la kwabusa khona uTupac. Ngiyakhumbula mina kuphethe uMandela ngase ngiphila. Kunesikhathi la kwabusa khona uZola. Baphi namhlanje? Ngokuba nceku inyama yonke nobukhosi bayo. Yinto endlulayo. Yabona namhlanje kubusa abanye sababuka nje oBig Zulu. Angikhulumi kabi ngifuna abangangizwa kabi abantu abasupport oBig Zulu. Qiniso kodwa kuyadlula kuzodlula. Nceko kuyandlula. Kuyadlula. Kodwa izwi likaNkulunkulu. Yabona leli izwi nceko wakhulunywa ngaza ngiphi iminyaka. Njengoba mina nawe namhla sisafakaza ngalo. Kuqhamuka abantu abafundile nabaphatha umhlaba ama-philosophers akhuluma agxekele lizwi adunyiswa dume kuthiwa nayo indoda esitholakele ukuhlakanipha ukudlula wonke amadoda ikhuluma into engakazi iziwo la madoda thothi mhlawumbe ukukhuluma kwawo nokuhlakanipha kwawo amelene nezwi likaNkulunkulu andlula lawo madoda mina nawe nceko sisakhuluma ngizwi ngokuba nceko yonke inyama injengotshani nombuso noma nemkhosi yenyama yonke injengemba lezi zinto ziyabuna lezi zinto ziyavuthuluka ziyandlula zitemporary le mfundo esinayo nale mali esinayo nako konke lokho esinayo kuzondlula. The question is izwi likaNkulunkulu liyaphila yini kithi? Le mbewu engabhubhiyo mfowethu emisela ukuthi sisindise le yifa laphakade le lethu umbuso empilweni zethu ngoba umbuso kaNkulunkulu nceka uzi ngenye into mayethi uJesu Kristu menikhuleka nibokhuleka kanje nithi baba wethu esezulwini mangcwelisa igama lakho umbuso wakho mawufike ukhuluma ukuthi izwi lakhe uNkulunkulu aliphile kithi uma nje umbuso wakhe mawufike uthi ngamanye amazwi empilweni zethu makubusa izwi lakhe ngoba umbuso kaNkulunkulu uza empilweni zethu ngezwi likaNkulunkulu. Uma sithi uJesu inkosi sisuke sithi izwi likaNkulunkulu liyabusa kithi. Sengiyaqeda ngicela bavala abazalwane ngoba sebe khona ngizovala sovala lapha okay ukuthi masithi uJesu inkosi sithi izwi likaNkulunkulu liyabusa kithi. Inake sikusho masithi umbuso kaNkulunkulu mawufika ayichaza kanje nceke bese ngiyavala ezulwini uNkulunkulu akalandeli oMikhayela babambe ngezandla. Athi ngithi hamba ogwaza lapha ulwisana noSathane akambambi ngesandla uzawugwaza uSathane ukhipha izwi uMikhayela afika execute ilokhunjani izwi likaNkulunkulu ngendlela atshelwe ngawo uNkulunkulu. So ingake izwi likaNkulunkulu ukuthi intando yakho mayenzeke emhlabeni njengalokho yenzeke ezulwini yini yenzeke ezulwini ukuthi lokho akushoyo uNkulunkulu kuyenzeka. Manje uthi uJesu Kristu mekhuluma ukuthi asibothi lokho kwenzeke ezulwini makwenzeke emhlabeni ukuthi ngamanye amazwi lento uNkulunkulu ayishoyo la emhlabeni masiyenze njengalokhu yenziwe ezulwini lokho kubuswa yizwi likaNkulunkulu. Songinika isikhathi eside nabazalwane sebakhona ngiyabonga mfowethu masho banibhuti siyabonga kakhulu injalo nje mfowethu ujob injalo ubichaza kube kuyangami ngabe siyavala siyolala isonto kusasa kodwa uNkulunkulu emuhle wafethu sisakhumbuzana nalokho ukuthi singabambelele engcebeni ephelayo yonke into ebona ngamehlo kulelizwe esiphila kulona ku temporary aba requestile ngicela babhale ezantsi ngoba ama request maningi abantu yaba accept bese phinde ephume so ngcono mawushila ukuthi u requestile so that ngikwazi uku accept simanga njalo bafuthi ngiyakhumbula lesikhathi kwakhona ubani uTupac sonke sasingamanika sifaka neziqoko ebhekele ngiyakhumbula nami ngangine chain lamb everything is temporary nalabo khona namhlanje abadlisayo nabahlonishwayo nabakhuluma baqhwatshela izandla uthi makhona usibanibani awu madoda usibanibani siyabavuma bayiphethe South Africa bayondlula kwakhona inkazi omaskandi kwakhona umfazi omnyama ukhona ibhova ukhona omtshengiseni ukhona usibanibani abekho namhlanje impilo iyaqhubeka nabakhona namhlanje bayedlula kuyodlula izulu nomhlaba kodwa izwi lenkosi liyoma kuyoza kube phakade singabambelele entweni eziphelayo uthi umfowethu uvesi alifundela uthi lapho sokuzwakala konke emesabeni uNkulunkulu gcina imiyalo yakho ngoba lokhu ungokwabantu bonke uNkulunkulu yokuyisa yonke imisebenzi ekwahlulelene noma kuthiwa mibi noma kuthiwa mihle
Ilokho bafowethu sikushona ingcebo yakho uyondlula ngelilanga. Everything onanisho nobuhle buyondlula ngelilanga. Bakhona abantu okuthiwa bahle namhlanje abasekho. Khona amadoda esatshwa ngakho ngahlala kwaNongoma mina. AbakwaNongoma bazokutshela ukuthi unensizwe lapha kwaNongoma. Kwakhona okhomanda lapha kwaNongoma. Khona insizwe ezayikhona kwaNongoma engeke ngibiza ngamagama. Okwakwazi ukuthi woshaya isibhamu. Abekho namhlanje. Impilo iyaqhubeka. Ku-temporary, everything emhlabeni ku-temporary. Kodwa bayale eTimoteyu ukuthi bangabambeleli engcebeni yabo. Noma athi ubani osatshwayo, namhlanje uthi akakhulumi. Namhlanje nabantu abebesatshwa eSouth Africa, udlulile impilo iyaqhubeka. That's what umpostoli Paulo ibhubesi elifile ingcono inje ephilayo ingcono kunebhubesi elifile ngoba once waphelelwa isikhathi uba useless. I don't care how much you have. Don't care ukuthi ufunde kangakanani. Nandaba ukuthi uhlala kuphi ubani igama lakho uzalwa kuphi kodwa mangekho uNkulunkulu useless mabaso sibingelela lapha ezantsi abarequestile bofethi ngicela basho uma requestile usho ukuthi urequestile ngikwazi uku-accept ngoba si-accept abantu kanti abarequestanga uma ukuthi sesi-right asirequestile asiphumuleni bafowethu vele isabatha ekusasa isabatha ekusasa yabona nje noma baso lapha ezantsi sho ukuthi akarequestile uma ukuthi bafowethu si-right asiphumuleni isonto kusasa isonto kusasa umuntu ayophumula kodwa lokho esikushoyo nesitshela abantwana bakaNkulunkulu ukuthi ubuhle buyaphela incebo uyaphela hlonipha kuyaphela qondo kuyaphela khona bahambe boyofunda babuya bancoma ukuthi hayi lo muntu lo uhloniphe kakhulu uyazi ukuthi umuntu wayenza iTitanic uthiwa wathi meqeda ukuyakha uTitanic wasethi ngisho noNkulunkulu angeke acwile kulomkhumbi yathi uhamba nje wafika washaya ice wanqamuka phakathi waphela lapha eAmerica njengoba sekunalezi iphithiphithi kwakukhona angathi noma ngokungama-award baqhathanisa uNkulunkulu nezinye izithixo kwadzakhala emveni kwalokho ngoba uNkulunkulu ogcinayo kwake kwanzale something I think eBrazil kucelebratewa kuseBrazil noma kuphi I think kwakuseBrazil kucelebratewa kuhamba nezithixo kwazakhala ikhukhula emveni kwalokho ngoba uNkulunkulu ogcinayo khona abantu abathi uNkulunkulu akekho khona indoda I think yase-America yini iyathi uNkulunkulu akekho yafa sekhubazekile khona nje omunye kwabonakala endabeni eyinsuku nezadluko senesikhashana intombazana ihlekiswa ngoNkulunkulu yawa ephambili comedian ngoba usimakade ogcinayo tshela abacebileyo imanzeni naso mfowethu nangu ubani uPhamzulu 06 uthi requestile ngisamcheka la kodwa ngimtholi kwaba requestile la akekho la akekho kwaba requestile let me check so njalo bafowethu singabambelele encebeni singabambelele entweni ephethekayo ayakekho kwaba requestile wathi ngicheke ezansi angiboni request yakhe noma request ngenhliziyo la simile bafethu ekuthenini uNkulunkulu omusa senzele umusa aba requestile bafethu ngicela basho standardzen bafethu namhlanje akungeneke kubucayi namhlanje namhlanje akungeneke ngibona ama-request lamaningi la but lithi iBhayibheli uNkulunkulu akahlekwa lokho umuntu akutshalayo ekhona yokuvuna ama-request la maningi kakhulu but asazi ukuthi obani aba-requestile sibungelele lapha ezansi sanibona ngiyabona into engisho mashobani kanti bhuti angeke nginikeza few minutes mfowethu uthi 1 2 sivale standards ngiyabona kungeneke singabafaka abazalwane kungavumi ngoba shothi ku right ntshubela namhlanje
Ashuthi akufunakala abaningi the barequestile basho ukuthi barequestile masho one but ngicela ukunikeza few minutes mfethu ugoqa bese siyathandaza siphumuleni mfethu. Amen. Asibonge Ncebo. Kodwa-ke njengoba bese ngishilo ukuthi hayi okuningi bese kukhulunyiwe. Kodwa ngifuna ukuvala nangansi incwadi Ncebo. Indaba nje namhlanje inkulu kakhulu uqala unyaka. Kunezinto eziningi esizifisayo. Imiqondo abazalwana abaningi idliwa ingcebo nokuphumelela. Siyafisa ingane zethu ufunde, sakufisa nathi ukufunda kodwa abazalwana abaqaphele. Lezi zinto ziyakubulala ukukholwa. Hayi ngoba zizimbi. Kodwa ngoba sisebenzisi kahle. Ziningi nje izinto nakumuntu. Ngifuna ukuthi ngikhulume kanjalo lento zizwakale nakumuntu. Ayibeke nje ngibe blunt Ncebo. Amanye amabandla azashumayela athi sex is bad. Abanye bathi sex was created by the devil. That is not true. It is from God, but it has been perverted. There's so many things ezikhona kumuntu inhliziyo ivela kuNkulunkulu, but it has been perverted. Iso lomuntu livela kuNkulunkulu, but it has been perverted. Sinenqondo esiphiwe uNkulunkulu, but it has been perverted ukuthi sicabanga izinto ezimbi ingasalethu udumo kuNkulunkulu ngokulunga. Amehlo ethu angasalethu udumo kuNkulunkulu ngokubuka kahle. Inhliziyo zethu zingasalethu udumo kuNkulunkulu ngokuzindla kahle. Ngithini ke Ncebo, kunezinto esitholayo zizinhle kodwa ekugcineni uthola ukuthi asisalethu udumo kuNkulunkulu ngoba siyisebenzisa kahle. Wayibona ke lento umpostoli Paul uthi we Timothy shumayela uqinise izwi kuyisikhathi kuyisiso. Uthi shumayela uqinise izwi kuyisikhathi kuyisiso ngoba sofika isikhathi sabantu abangalifuni iqiniso. Sofika isikhathi sabantu abangasifuni isifunde esiphilayo. Leso sikhathi ayikhuluma ngasi lesikhathi Ncebo. Singabazalwana abangasifuni isifunde esiphilayo. Ngabona ukuthi izinto eziningi zangithinta. Kunabantu namhlanje yabona imishado yabazalwane. Angifuni ukukhuluma ngezwe ngoba sikhuluma nezwe. Imishado eminingi yabazalwane ihlulwa noma ukuhluleka kwayo kuncike ekutheni baningi abazalwane besimame namhlanje abaphumelele empilweni. Baningi siyela izinto zika umshado is from God. It is an institution that was created by God. Thina singabantu abafundile abanamadiploma kodwa abahlulwa imishado. Ayibeke kanje. Abahlulwa kwakha ama families, simple things. Sikwazi kwakha ama families thina. Khuluma Izwi laNkulunkulu ayithinte lenceko. Izwi laNkulunkulu likhuluma enye indaba elikhuluma umuntu wesifazana, iphawu umuntu wesifazana na. Litho wesifazana ohlakaniphile. Uyayakha, uyawakha umuzi wakhe. Kodwa isula siyawubhidliza. Nceko ngifuna uunderline amanye amazwi la. Into engizolele ngifuna uhighlight. Alikhulumi limfaka uSathane. Leli verse alimfaka uSathane. Okay. Uyabona ngiyafunga lento. Mina ngihlale ekhaya la ngiqhamuka khona umuzi wami sowuma. Engakholwa Nceko. Uba behlulekile. Ngiyaxolisa kuveza lento. Ehlulekile thina sinekhaya ngenxa yomuntu wesifazane. Ngani wakuvumela ukuhlakanipha ukuthi kumbuse. Lithi izwi laNkulunkulu owesifazane ohlakaniphile uyawakha umuzi wakhe. Lapho lifaka ukuhlakanipha alimfaka kuNkulunkulu alimfaka likhuluma ngokuhlakanipha okukuye. Lithi umuzi owesifazane uyawakha ngokuhlakanipha. Then ukuhlakanipha sekukhuluma ngezinto eziningi ukuthemba uNkulunkulu, ukubekezela nayo yonke into leyo. Kodwa lithi oyisiwulu uyawubhidliza ngani ngezandla zakhe. Alimfaka uSathane lithi uyawubhidliza ngoSathane. Right. Kodwa ngobuwula ngezinto ezikuyena. Thina singabazalwane esikholo. Sihluleka sikholwa sihluleke nalezi zinto. Why? Sikhulelwe ubuwula more than anything. Ngize ngithi mina masikhuluma ngithi thina siyiwule efundile. Abona abantu banamhlanje ziwula Nceko ongani uthi uvuse ebusuku ubuza ngezinto ekukhulumela amagama ongagcina ukhamsile. Kodwa ngokuthi akenza izinto lo muntu sizenza izinto njengewula. Ngiyazwa kahle ngami ukuthini. La ngikhona ngithini ke Nceko. Uthi umpostoli Paul bekhuluma noTimothy uthi kulesikhathi sokugcina kuyovuka abantu abangalifuni iqiniso. Kodwa kuyela nokubatshwa kwendlebe zabo. Bahambe beyibuthela abafundisi. Hayi uzwane ngimuzwa kahle. Makuyile Nceko kaKhumalo. Hayi Khumalo ngizwa kahle. Yabona makuyile lokhu njani. Abantu abayofuna ukuzwa lezi zinto ezifunwa yibo abangafuni iqiniso. Yabo indaba yenziwa yini lento? Si prideful sinemali.
sinama options, sikhona ukukhetha, singamakhosi phila impilo yokuba amakhosi like. Yebo lonto luthi hayi mina ngeke ngizwe ngomuntu okhuluma kanje. Noma ngabe into iqiniso, why nceke uhlulwa yini? Impumelelo, imfundo, ukuba nako. Ukuba nako thina kusitidile, ukufunda thina kusitidile. Lezi zinto zisitidile. There is why masizela izwi likaNkulunkulu, silizela ngokuthi thina singobani, hayi ukuthi lo izwi likabani. Izwi likaNkulunkulu thina silizela ngokuthi thina singobani, mina ngummeli. Leyo nto engiyithathe noma mina ngudokotela. Abanye baze basho njalo ukuthi hayi ngeke ungitshele mina ngaleyo nto leyo, mina ngudokotela ngifunda ukuthi. Yebo udokotela busebenzi. Hayi Lana kusebenza umoya kaNkulunkulu emold umuntu ukuthi umuntu abe sentandweni kaNkulunkulu. Angivale ngale ncwadi ke nciko efakaza leyo. Ngeke uthina ngendlela esizahluleke ngakhona ubuthakathaka bomuntu obukhulu ilobo. Umuntu akakhona ukuthanda uNkulunkulu. That's the greatest weakness kaNkulunkulu. Yini ukuthanda uNkulunkulu ukugcina umyalo yakhe. So uJesu Kristu ulethwe emhlabeni ukuzwe umuntu azokhona ukuthi athande uNkulunkulu. Unase ngathi leni ngangena ke. The greatest weakness yomuntu ukuthanda uNkulunkulu. Umuntu akamfuni uNkulunkulu ngoba ukuthanda uNkulunkulu ukuthi umuntu agcine imiyalo yakhe. Naku kuphela kwendaba lapho sekuzakale konke mesabani bani uNkulunkulu gcine yini imiyalo yakhe. Umuntu ngokwakhe ngokwemvelo uthengisiwe esonweni, akakwazi ukuthanda uNkulunkulu, akakwazi ukugcina imiyalo yakhe. uJesu Kristu uze emhlabeni ukuthi azo-empower umuntu, azovuselela umuntu ukuze umuntu azokhona ukuthi athande uNkulunkulu, azokhona ukuthi umuntu agcine imiyalo kaNkulunkulu, hayi ukuthi umuntu abe nemoto, hayi ukuthi umuntu ahlale kolalusha. There is why ivangeli lalishunyayela ezeshunyayelo nasemakhosini. Uthi uAgrippa mekhuluma ngelinye ilanga, ukhuluma no Paul, uthi Paul wacishwa ngenza umKristu. Ukhuluma inkosi akathi wacishwa ngisiza wePaul ngacishe ngakhethwa ngayinkosi. Uthi wacishwa ngenza umKristu ngoba kwakufunakala noma kufunakala namakhosi kulento. Kufunakala nodokotela kulento. Kufunakala oObama kulento. Kufunakala bonke oRamaphosa bayafuneka kulento. There is why ivangeli leprosperity gospel lingakhi sense, because ngeke ulishumayele kumtsepe. Ngeke uye kumtsepe ngeke uzoyazi ukuthi uthini. Then akusivangeli lelo ngoba leli ivangeli likaJesu lingena emakhosini lingena komtsipi, liyakhona ukumthetho womtsipi uyisona namawufi esihogweni. Ukuze uphume indlela okuphuma esihogweni uJesu. Sindisa umukela uJesu uphila impilo engcono. Mengabe ukuthi uyantshontsha njengoba upresident betholakala nemali ngaphansi kwama-couch nje, yekela ubusela president, uphila impilo engcwele, usebenzela abantu ukuze uzokhona ukuphila impilo kaNkulunkulu. Ivangeli lempela a sound doctrine ingena yonke indawo. Yiyo le lahlekile yazalahleka nakubantu abayakholwa namhlanje. Manje umoya ongcwele sinikwe wona nciko. Ngifuna ukuthini ke ngawo. Na incwadi yamaRoma lapha ethi ngithe mina our greatest weakness asikwazi ukuthanda uNkulunkulu. Do you know nciko ukuthi ngendlela thina esihluleka ngayo entweni zikaNkulunkulu asikwazi nekumele sicele ngokufanele uNkulunkulu. Sengikhuluma nje ngokucela makuthiwa siyocela uNkulunkulu asikwazi thina. Thina kuthiwa siyocela we pray amiss. Kuthiwa siyocela thina sifuna imoto. Umoya ongcwele sanikelwa yena lo ukuthi sizocela kuyela nokwentando wakho. La ngifunde le verse ngingalikhuluma amaRoma 8 yazalwa ngoba lezi zinto obhaliwe kodwa zizazi. There is why sinabazalwane abahamba bayenkosini othi ngicela ipromotion. Uthi uJesu Kristu mekhuluma encwadini kaMatthew 6 uthi nina musana ukufuna ngalezi zinto, izwe liyakhathazeka ngalezi zinto. Uthi inala lingalele lifuna lezi zinto. Uyasifundisa ukuthi masiya uNkulunkulu asiceleni. Namhlanje sinabazalwane abacela imoto meqala iguqa inkosi icela ipromotion. Nkosi ngicela ukuthi bani. Uthi uJesu Kristu ufuna umbuso wezwe noma uNkulunkulu nokulunga kwakho lokho kunezonezela. Uthi uNkulunkulu wazi nani ngakacela lezi zinto niyadinga. Kodwa kufanele i-instruction eyavela kuJesu ukuthi makuthiwa sifune ini, kodwa sifuna umbuso. Awasho ukuthi sifune lezi zinto. That's the instruction eyavela kuJesu Kristu. That's the commandment eyavela kuJesu Kristu. Manifuna nini? Funa umbuso. Nanceke iverse lapha elikhuluma umoya ongcwele umsizi. Simsebenzisa wrong umoya ongcwele namhlanje, kodwa waze ukuthi azoba umsizi. Usizaphi umoya ongcwele? Wazosiza ebuthakathakeni besibuthakathaka thina. Lithi izwi likaNkulunkulu lapha thina asikwazi nekumele sicele ngokufanele lapha ku-26 ithi ngokunjalo nomoya sisize ebuthakathakeni bethu ngokuba sikwazi esingakucela ngokufanele, kodwa umoya uqobo usikhulumela ngokububulo okungenakuphenyisiswa. Asikwazi thina kumele sicele njani
ngokufanele. Bazalwane, ngifuna ukuthi kule nkulumo ekhulunyiwe namhlanje ethi njengoba sikhunjuzwa kuqala unyaka ukuthi Timotheo yala abacebile. Hey, Ake sihambe siye kumoya engcwele simcele umoya engcwele ukuthi makube uyena ophilayo kithi ukuze sizokhona ukwenza izinto ngokwentando kaNkulunkulu. Angiqede le verse uzolizwa ukuthi thini nceke uzuyizwa yahle lento lezwa uthini la uMpostoli Timotheo. U27 uthi kepha yena ohlola inhliziyo uyakwazi ukuqondwa ngumoya izwakhe ngokuba ukhulumela abangcwele ngokwentando kaNkulunkulu. Thina masiya kuNkulunkulu sicela ezinye izinto sisizwa umoya engcwele ukuthi akhulume lezi zinto kuNkulunkulu ngokwentando kaNkulunkulu. The greatest desire kaNkulunkulu ukuthi senze intando yakhe. Usinika umoya engcwele ukuthi empilweni zethu kuzokwenzeka intando yakhe, hayi kuzokwenzeka yethu intando. Amabandla agcwele kodwa emabandleni kwenzeka intando yabazalwane. Amabandla agcwele emabandleni kwenzeka intando yabafundisi. Amabandla agcwele abantu banama-titles amakhulu abapostoli Bishop King the bani. Kodwa uma ungayobheka namhlanje into eyenzeka emabandleni kwenzeka intando yabafundisi. Kwenzeka intando yabantu ekuthiwa ngama-founders. Ayisenzeki intando kaNkulunkulu. Sibizelwe ukuthi sizokwenza intando siphumelele. Sibizelwe ukuthi sizokwenza intando singaphumelele. Mangithi siphumelele ngisho sisine hayi imali noma sifundile. Intando akusiya abantu abangafundile. Intando kaNkulunkulu. Intando akusiya abantu abafundile. Ingeyabantu bonke. Naku kuphela kwendaba. Lapho sengidlule konke mesabana uNkulunkulu. Ngicina imiyalo yakhe. Ithi lokhu kungokwabantu bonke abantu kumele bamesaba uNkulunkulu. Bonke abantu unencebo ufundile, uprofessor, awunemali, ulala kwiQueen, udrive iMercedes, awunamoto, uphatha iBhayibheli ngebag yeleda noma uphatha ngeplastic yase Shoprite. Lokhu kungokwabantu bonke ukuthi mabamsaba uNkulunkulu agcina imiyalo yakhe. Kungokwabantu bonke. Hlalela lusha. Lokhu kungokwakho. Gcina umnyalo kaNkulunkulu umsaba. Siyabonga kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu. webhuti kuneverse engifuna ukufundela lona ukufunda kuphela bese siyathandaza sihlukaneni. 2 Timothy chapter 3 verse number 10. 2 Timothy chapter 3 from verse number 10 to 17 ulifunda nje ekugcineni. Mfowethu siyabonga kakhulu. Iloko esifisa ukuxoxa ngazo. Yazi if uthatha isikhathi sakho ulalela abashumayeli beleso isikhathi sanamhlanje. Banamagama amakhulu esiGreek adidanayo ebenze ivangeli lisemple. Ngalendlela ukuthi ofundile nongafundanga, obusayo nongabusayo, nongabusi, oqhamuka kwandlwana, noqhamuka ebuseni, lisikhategorize lisibopha ngabhandi linye. But lalela abefundisi, asikunamagama abakhulumayo bathi the transformation of the mind. Yabona masibechaza lezi zinto bona lento amagama amakhulu nje ayenza ingqondo udideka ungezwa lutho kodwa ukukholwa ungami kukho. Ivangeli lisempulo ngalendlela yokuthi noma ubani kumele abambe umgomo okholwa. Bazokutshela ngamagama esiGreek oyada, o-Okla, o-Adonai, o-Rafa, yabona khona lezi zinto mayifundiswa ungazi uzothi kodwa lo muntu uyakhuluma but ma uyinikeza isikhathi kodwa uthini kahle kahle. Bazochazela ukuthi when you follow the Lord you have to bafethu nina kade umuntu kheli inikeza isikhathi nilalela laba abantu babekhuluma ngoba na so lesi singisi senza kade ukhuluma isambulu mawukhuluma isingisi. The name Jesus is divided unto two. Mashobani mfethu asifundela mfethu 1 Timothy chapter 3 mfethu sifundela verse number 10. Yesinye izinto umpostoli Paul owayigcizelela kakhulu efundisa uTimotheo. Ivangeli bafethu lisempulo ngalendlela yokuthi noma ubane understand ukuthi ukukholwa kusempulo. Akunayo imigomo nemibandela mfowethu. Ogogo bethu babengafundile abona ungathi uyahlehla kancane ngihlezi ngikhuluma lento wayivusa uNkulunkulu kumina. Ogogo bethu babengakwazi nokufunda iBhayibheli but ongeke ubahlule ukholwa. Yabona namanje mangathiwa kuvushwa le generation eyingazi ebhenci wawungeke uyihlule
ngokukholwa. Sizifundiso esinamagama amakhulu esiGreki esiphakeme esilapha. Sithi masilifunde iBhayibheli silihlukanise silichaze ukuthi la umpostoli Paul wayekhuluma nabaseKorinte kwenze njani, kodwa nceka abekho abantu abahlulwa ukukholwa njengathi. Ngani ivangeli lenqondo, ivangeli lenkanungo. Yabona leli ivangeli lokho ngokuthi umuntu uhlakaniphe kangakanani. Alala emsebenzeli umuntu ngoba uNkulunkulu ehlakanipheni kwakhe ukuhlakanipha kaNkulunkulu. Wakwazi wenza ukuthi izwe malingamazi yena uNkulunkulu ukuhlakanipha kwakhe. The moment uzothatha ukuhlakanipha komuntu uzokufaka entweni kaNkulunkulu isilahleki. Ilathi umpostoli Paul mayekhuluma lapha uChapter 1 Corinthians chapter 2 first Corinthians. Uthi nganqoma, uthi nami ekufikeni kwambazalwana, uthi angifikanga ngobungcwethi bokukhuluma nokuhlakanipha. Uthi kodwa nganqoma ukuthi angikwazi okunye phakathi kwenu. Phela uKristu uJesu ebethelwe esiphambanweni. Right? Uthi lokho ngakubaleka ukuthi ngikhuluma ukuhlakanipha kuze abanye benu ukukholwa kwabo kungami ngokuhlakanipha kwabantu. Ngike ngibuke la Nceko, ngike ngibuke. Uyabona into esho ulalela umuntu efundisa ukuhlakanipha. Yazi uzwela abazalwane abamlandelayo ubona ama comment Nceko becomment abantu Nceko yazi uphiwe ungavula isikolo yazi uzubazwela abantu ukuthi ukubane kuthiwa niyazi lento ayifundiswa udwadwa amazwi ayize ivangeli azosusa umuntu esonweni. Ogogo bethu babengayazi yonke lento efundiswa kodwa babekutshela ukuthi uma usindisiwe uyahlukana nesono period. Full stop. Wenqeko. Hey, uyazi labantu basebayichaza the transformation of the mind. It's when God deal with the mind and soul and the spirit. Now these three things is divided unto two. When Mathematics. Algebra. Khuluma mfowethu ayingeke. Silethe algebra ekukholweni. Uthe ngifunda verse bani? Verse 10. Chapter 3 verse number 2. Ayingeke. Hey, yabona mina ngeke nginikeze ithuba kubezwa labantu bekhuluma. Hey, uzothi lo muntu ulanda science, ulanda biology, uzothi hey. Ayingeke. Funda mfowethu verse chapter 3 verse number 10 to 17. Sihlukane mfowethu standards. Isihloko sithi ukubambelela esifundisweni esilungileyo. Nceko uma kukhona la uthi ikhulumise khona ikhulumise Nceko. Ithi ukuba sengisho ukuthi makukhona la ufuna ukuyifakazela khona uma uyifundisa. Ukubambelela esifundisweni esilungileyo engasithanda lesihloko. Not isikole singalungile. Sikhona singalungile. Sikhona isifundiso sizwakala sibe mnandi sibe sihle kodwa singalungi. Ikepha wena walandela isifundiso sami nokuziphatha nomgomo nenkolo nokubeka kade nothando nokubekezela. 11 nokuzingelwa nezinhlupheko ezangehlele Antiochia nase Ikinu nase Listra. Ukuzingelwa okunje ngakuthakazela lokhu kepha inkosi yangikhulula kuko konke. 12 yebo bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu kuKristu Jesu bayakuzingelwa. 13 kepha abantu ababi nabakhohlisi baza kuqhubekela phambili ebubini bedukiswa. 14 kepha wena yima kulokho okufundile. Uyabona bhuti, uyabona mashobana ukuthi uma underline lela verse kunama category, kune group abantu abawu2. Kukhona abantu abathanda ukubi abaya kudukiswa. Ngoba vela bayakuthanda ukubi. Ila kukhona isizukulwane sithi mawusishumayeza bathi uyabajaja because bayakuthanda ukubi baqhubeka ekudukeni kwabo. Bese kuba khona ke abathanda ukuba kuyibona abayakudukisa. Namhlanje kuleli vangeli lethi sinalo namhlanje lokukholwa bayenza ukuthi ukukholwa kumengcebeni nasekufundeni. Ukufunda is nothing to do nokukhonza inkosi. Imali is nothing. Uyabona lento umuntu bayayikhulumisa. Ngakho ngaze ngaphikiswa omunye one day. Afuna ukuyibeka as a doctrine. Lento yokuthi kuthiwa ningizwe kahle ngomoya lesi statement sami uma ufuna ukusizwa ngenyama ngeke usi understand. Ethi omunye ivangeli lifuna imali.
ukuze lishumayeleke. Ngathi mina cha, ivangeli lifuna imali. Umuntu ofuna imali ukuze ashumayele ivangeli lifuna umuntu available ukuze alishumayele. Imina engithi ukuze ngilishumayela ngidinga ama-resources so that I'll be able to preach. Ivangeli lidinga umuntu available asukuma mengenya ukungena kwa-TikTok. Imina ngicabanga ukuthi ngingangena kwa-TikTok, that's why ngidinga idatha nefoni. Akusivangeli lidinga ivangeli lidinga someone who's available to preach, asukuma memezela ivangeli. Kodwa kunalezi ifundiso eyokuthi uma uyithola uyichaba ichaza abantu uzuthi ngempela wazo is true. Abantu ababeshumayela ivangeli lathi thina sasinawo omkhulu nobaba abebetshelwe icathula phatha amabhayibheli ahamba ibanga ngeenyawo, kunganamoto, kunganabhasikila, angatholi lift, ahamba ngena imizi nemizana amemezela ivangeli. Because ivangeli lidinga someone who's available. But masinama-resources yithi esithi because sinama-resources asenzeni kube lula ukushumayela ivangeli. But to preach the gospel doesn't need anything. But funda uqeda mfethu sithandazweni. Kunjalo. Ngiphinde uthwele. Yebo, bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu kuKristu Jesu bayakuzingelwa. Abazalwane ngithanda bayizwe le. Bonke Ngiyacela ungena emlonyeni, uyabona ukuthi leli verse olifunde lihambisana nencwadi ezenzo lithi uHerodi waphakamisa isandla wahlupha abathile bebandla. So athi abazingelwayo yilabo abahamba ngokumesaba uNkulunkulu. yebo. Angithule mfethu. Yazi nceke ngithanda abazane bayizwe ngoba sinale evangeli lithi asibizelwanga ukuhlupheka, asibizelwanga ukuhlushwa. Kodwa yizwa leli verse ithi yebo, bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu kuKristu Jesu bayakuzingelwa. Hey, yazi ngivukelwa elinye ivesi laphana kwiZenzo 14 verse 22. Nganombulazi nceke. Zenzo 14 verse 22. Asingayivali le, ngicela ukulikhotha nje nalo masishane. Bazalwane ngiyaxolisa. Zenzo 14 verse 22. Oh, cela umfundi. Sengikhona u14:22 uthi baqinisela emphefumulweni yabafundi. Baqinisa imiphefumulo yabafundi. Babeluleka ukuba bame ekukholweni. Bethi simelwe ukungena embusweni kaNkulunkulu ngezinhlupho eziningi. Ezinhlupheko eziningi. So labazalwana bathi songena ezulwini sidla amaswidi, ivangeli limelene naleyo nto. Lithi bayaqinisa. Umqinisa kanjani umuntu ngale ndaba ebuhlungu kangaka? Njengoba uzwa kunabantu abakhuluma bethi ivangeli indaba ezimnandi, ungatshela abantu ukutshela abantu ngenhlupheko, ungatshela abantu benegative. Unegative umpostoli Paul la. Banegative abazalwane. Lithi baqinisa imphefumulo yabazalwane. Ebatshela ukuthi kumele ukungena embusweni emva kweinhlupheko eziningi. Naliki ivesi la ku12 lithi yebo, bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu kuKristu Jesu bayakuzingelwa. Izwi 13 kuthi uthini? Ithi kepha abantu ababi nabakhohlisi baza kuqhubekela phambili ebubini, bedukiswa, ngeke bahlushwe labo, ngeke bazingelwe. Labo bantu labo ababakhohlisi ngeke bahlushwe, ngeke bazingelwe. Ngani babe bekhuluma vele into ezimnandi, babe bekhuluma into ezifunwa abantu. Angiqhubeke nceko 14. Kepha wena yima kulokhu okufundile nowaqiniseka kuko, wazi ukuthi ukufunde kobani. Ekubalekile ukuthi ufunde kobani. Balekile ukuthi ufunda kubani. Ngoba baningi abantu abafundisayo la ko TikTok. Bathi bafundisa zona. Bazana babe careful, kubalekile ukuthi ufunde. Uthi hayi imphinde lencwadi. Kepha wena yima kulokhu okufundile nowaqiniseka kuko, wazi ukuthi ukufunde kobani. Bheka ukuthi ufunda kubani. Hey. Nokuthi kusukela ebantwaneni wazi imibhalo engcwele enamandla okukuhlakaniphisa kube yinsindiso ngokukholwa kuKristu Jesu. 16.
Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu ilungele ukufundisa nokusola nokuqondisa nokuyala ekulungeni ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliselwe yonke imisebenzi emihle. Amen. But as one day ngiyafisa sikhanda isifundiso ngalezi zitatimende uPaul echaza lapho ukuthi yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu ilungele ufundisa ukuyalo lezi zinto namhlanje abangafuni ukukhulunywe ngazo abathi the only thing that we have to preach is a grace and all this kind of thing. Ufethu ake sime ekuthenini okwanamhlanje ebusuku everything on this earth is temporary. Eloko kumele sikubambe, everything on this earth is temporary. Ncebo yakho, buhle bakho, mali zakho, birthday wakho, everything. I don't care whether you are gym noma ujimi noma udokotela uthi uhealthy noma ukho healthy. I don't care noma uphila ngamapilisi noma uwadla amapilisi kodwa uyofu wadla uyofu ungawadli uyofu ujima uyofu ungajimi. Everything on this earth is temporary. Isinkwa sibhaliwe expiring date, amasa abhaliwe, ubisi libhaliwe, ubuhle bu-temporary. Everything thina sazi abantu wawungamabeki azabe mabili kubo. Namhlanje abanye bahamba ngama-wheelchair, namhlanje bagugile, ungakhuluma noma yini phezu kwabo. Baze basho bathi asigugi namaqolo aso ngoba la kusemhlabeni. La kusemhlabeni. Ungabambelele engcebeni yakho. Ungaxhaphaza abantu ngoba uya-afford. Ungaxhaphaza abantu ngoba unemali. Ungayenza abantu bancikisele because of God. Everything la kukwa-earth. Ungokajova umhlaba nokugcwala konke kwawo izwe nabakhile kulo. Everything on earth is temporary. Anginandawo uthi unani, nandawo uthi namalini, nandawo uthi uhlala kuphi. Thina sazi abantu abebehlala koSantheni babuyile bazocela itende enduneni. La abantu okuthiwa abadli noma yini, sazi abantu abazokutshela ukuthi angidli noma yini, namhlanje sidla nabo noma yini. Sazi abantu thina bethi abawuphuza amanzi aseyimpompini, namhlanje amanzi bawakhe emadamini. Kusemhlabeni la. Maintain standard nokuphila nabanye abantu. Lo bafethu sifuna ukukusho sizwa inkosi. Masho abantu bucela isikhulekela mfethu. Sehlukanene siphumule. Isonto kusasa. Hlala ngisho akukho umzalwane okhonza endlini. Mntwana kaNkulunkulu uyahlanganyela. Isande kusasa hamba ufuna abazalwane okhonze. Akukho umzalwane okhonza ko TikTok ngoba ibandla lihlangana enyameni likhonze emoyeni. Ibandla lethe fellowship yomzimba kaNkulunkulu. So ke uma wena uyisandla mina ngiunyawo, omunye uyamehlo, omunye umlomo. So akwazi ukuthi isandla sikhonze endlini amehla ngekho. So umzimba okusho ukuthi uyadingakala nawe, hlanganyela nabanye abazalwane. Umuntu bayagive abazalwane, hamba uyohlanganyela nabanye. Sihlangana njalo kule platform ngolwesibili ngo7, ngolwesine ngo7, ngomgqibelo ngo7. Siyacela kubazalwane bonke ukuthi maningena ku YouTube, sine page ku YouTube masiqeda live bethu sibaposta khona ubhalwe James K1 lapha ku YouTube. Ni subscribe abafowethu, ni comment, ni like ukuze kuqhubeke kanjalo bafethu. Siyabonga kakhulu support yenu, siyabonga imkhuleko yenu. Siyaphinda sicizela kubazalwane indaba yethu yokukhanda istudio ukuthi sibe nendawo zokusakazela. uNkulunkulu omusa bafethu anibusise nikhonze kahle. Masho abantu boti siyabonga kakhulu mfethu egameni lika Jesu. Amen. Singakhuleka nini. Amen. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu ngesikhathi esiphe sona ukuba sizohlangana njengabantwana bakho. Wena uNkulunkulu ophilayo, phandle kwakho inkosi yamandla. Aba bantwana bakho simathe samazulu nezwi lonke lithela kukhulunywa. Ubusise ngaphakathi kwabo libe imbewu. Ubakhulisa simathe sezulu, ubakhulisa Thixo ophilayo. Kube yiyona simathe samazulu okwenza umsebenzi. Kube yiyona ekhula njengehlahla esothela itheleni. Egameni lika Jesu Kristu. uNkulunkulu uJesu Kristu waseNazaretha wena wedwa. Ngaphandle kwakho akukho ukubuyisana phakathi noNkulunkulu. Izwi lakho lithi Jesu Kristu wena uqobo uyiko ukuthula kwethu kuNkulunkulu. Lithi izwi lakho sinokungena ngaye ngamoya munyikisi. You are our access. Uyiko ukuphila kwethu yiliqiniso. Uyiyo indlela yethu kuNkulunkulu. Kumuntu akukho khona kuNkulunkulu
okomuntu ngaphandle kwakho Jesu Kristu. Wanikela ngomzimba wakho ube inhlawulo nangegazi ube inhlawulo yezono zabo bonke kube ufakazi besikhathi esiyisona. Siyabonga Nkosi yami namhlanje egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu bhuti, siyabonga bazalwane, asihlanganeni ngolwesibili ngo-7. uNkulunkulu umsanibusise. Mashobani bhuti, siyabonga kakhulu mfethu. uNkulunkulu agcine nomndeni wakho kulo nyaka egameni likaJesu. Siyabonga. Amen. Amen baba.